Hey, ngase ngane ebhadi bo. Sekuyephi ukujonga kumanqele? Umanqele othuka mina ngumuntu wesifazane ethi nginekiwe. Ubujongo njalo lobo. Majongo ngiphendulani na? Kusobujongo lobo kuthi umuntu wesifazane uyijongo. Hey. 2 manqele. Awungitshele mfethu. Uhlule ukuphendula umbuzo engubuza izolo ukuthi yipi kathi hit yona wayishaya uhamba wedwa. Majongo mani lawa adansakho ngoba sazi ukuthi thini ijongo ngengoma yehawu. Nathatha umaskandi manqale nawenza idance sensolo welile. Nonke ninamajongo elilandela umanqale elifeqo zakho ngama dance nibe nithi ngamajongo. Ijongo njani lele dance kanje? Amajongo kodwa yini ijongo? Kahle kahle ke ningiphenduleni yini ijongo? Yini ijongo? Manqale mina bengikhuluma iqiniso bemele ungiphendule kahle ngoba umuntu wesifazane. Ngiyakubuza ngithi mina uyonabukeliswa amaphara nefebe koze kube nini ngoba yikho ingoma yakhe siyasiwe. Leli qiniso leli libabayo leli selikwenze wena manje usungithuka kanje umuntu wesifazane manqale. Ekubeni mina ngibuza umbuzo wodwa ngathi yipi hit owakwayenza uhamba wedwa unganabukelisiwe? Ayikho. Yipi ingoma yehawu? Ayikho. Yipi ingoma yebongo nawo? Ayikho. Nonayo unabukeliswa umphako. Ngihamba manga yini? Ngihamba manga. Kahleni bafethu. Ngadlali ngathi. Manqale, kwayithini semgodini? Mbuzo umuklini ngabi. Angidinge enhlamba, angidinge lutho, ngidinga ukuthi ungiphendule. Angithi wena uyinkunzi wena. Inkunzi ke ahlala inkunzi kwinkomasi iphendule. Hayi into zokuthi ungithuka. Manqale. Naye lokugcina lami. Ihotela sasilele kulo mfethu. Awubona le yakhe uyami lidedele. Majonga kanjani la wadansayo? Okalibona ijongo lidansa. Hey nina buyanilani nina. Ngizosiqhaphaza la mithi nizinsizwa nithi ngamajongo. Kanti insizwa into enjani? Ntambi ifequza, hamba udansa. Le ngoma yomdanso le sengathiwa ingoma yamahithi. Imfequfequ le. Nathatha into yophusukela nomgqumeni nomtshengiseni manje nasenyenza manje sekuyidance yema hip hop yefebe. Buyanilani nina. Ngifuna ingoma kaManqele hit yehawu. Hayi le mdance le atshela ngawo uManqele athi ama hit ashimdanso le abalokhuza kuyo asekwa kuyo holwa. Unengoma zama dance ezikhawundana namaphara. Anayi ingoma ye-hit ye-million ingoma yakhe ekuthiwa eyomsizwa nehawu. Thenga amavuwazi uya-editha uManqele, uya-editha amavuwazi uyayithengela uphahlulukile nimuzwa. Namhlanje sengizothuka mina uManqele ephahlukele yena wathi amavuwazi aya-edwa lokho eda amavuwazi wathenga ekhipha imali. Lesi ukuthi umuntu ngasaphuza ngisho ugoloko imali phela kumavuwazi yawatenga ya-editha ngathusha imiliyoni kakhulu kanti imiliyoni uyikhandele yena. Yonke into yakho inabukelisa lo khathele majongo ngamajongo habe nidansa nje ubujongo lobo kanti yini ubujongo yini insizwa ungadlali ngathi nini.